Inkosi ingane zakwethu yanibikela lo mkhulu wasemakhosi indaba exoxa ngofakazi ngeke mfungela. Nawe ngenza ukuthi kubalekile ukuzazi ukuthi ufunani uma ngabe uze enyangeni noma uze esangomeni noma kuthiwa uya umthandazi. Uzofanekisa nje izifanekiso ezimbalwa. Leyo esihloko sibhekisa ekuthenini umuntu kuyini ukungazi, ngoba khona abanye abantu abangazi noma sesibabheka umuntu sibahlolela ku-live kuma-page nako-Facebook nakhona la ku-YouTube noma naku-TikTok. Umfica umuntu nje umbuka ukuthi omunye hhayi ngoba engazi kodwa usuke eza ngengqondo ethize, omunye uthole ukuthi uthunyiwe kodwa bese usale usuthula bese umbuka. Nkosi yami, no umkhulu wasemakhosi indaba exoxa ngofakazi ngeke mfungela. Imnonga nje ukuthi umathule ngathi akaboni. U-dictionary. Ndaba zadida abaningi basala bebala amabala empangele. Walking dictionary kwasho labantu bala kula kwangwane. No, sikhona engane zakwethu. Nathi siyaphila kukhulu kude la singasho khona. Nambasha nje kuphela losikhala ngawo. Kodwa-ke sesibambelana inamba 0728871995 namba mkhulu wasemakhosi. Please do make sure that you subscribe. Xolele ukushaya isikhathi eside umuntu ubingelela, kodwa-ke ngizothi ake sibhekisise wena ofikayo, make sure ukuthi you subscribe kule video, like and share ngane zakwethu nawe usuku kade wafika. Kunenkinga la ukuthi abantu kunokuthi umuntu afike enyangeni engazazi ukuthi ufunani. Baningi abanye uma befike la bazothwala bezofuna noma yini. Athi umuntu ufuna noma yini. Befike la bathwalisayo. Shili layithi inkosi. Uma ufike kithina sibambe senze nemithi yamacala noma umuntu owazi imithi. Bese athi umuntu ucela umuthi wecala, kodwa lo muthi wecala akashongo ukuthi ufuna icala libe kanjani. Kusho ukuthi noma ubefisa ukuthi icala limgojeleni lo muntu onikezwa yena kufanele awusebenzise lo muthi. Bese uthola ukuthi uyamnikeza umuntu wecala hamba afika ecaleni bese inkantolo ifika imgweba. Kanti yena beqonda ukuthi uzawufuna umuthi ukuthi icala liphele. Inkulumo ayiqonde ngane zakwethu. Ngizocela umuthi wokuqeda icala makhosi noma nyanga. Anginalo icala mina, noma nginalo kodwa ngicela ukuthi liphele ngezizathu eziwukuthi nokuthi nokuthi. Ulimi aluqonde zingane zakwethu, aluqonde kakhulu. Nabafuna impumelelo umuntu athi hayi ngizofuna imali. Ngizocela sengathi ngingavuleleka umhlahlaba kimi, angaqondisi ukuthi ufuna kuvuleke umhlahlabuni, kufanele kuvuleke obunye umhlahla esikhundleni sokuvuleka umhlahlaba emali, kanti wena ubufuna ukuthi kuvuleke umhlahla engathi ungakuthola imali kakhulu kulento osuke kade uyenza ebhizinisini lakho. Uyabona nje iningi le topic besingayibamba nje kakhulu. Nawe mawuthi ukhona uthi hayi khona bengathi ngingathola inhlahla ukuthi ngazi ukuthi nami Nkosi yami ngithole lo muthi wenhlahla ongenzele ngazi ukuthi ngingathola, ngazi ukuthi nami ngingathanda kakhulu le bantu laba hamba noma banezimali Nkosi yami, ngowesilisa noma owesifazane. Nibanga lento ngoba kukhona abantu abangakwazi lokho. Ngamanye amazwi ngiyangithi aluqonde ulimi kumuntu osuke ethi uzawufuna into kumuntu enyangeni. Ngiyazela ukuthi simcorrecte nikwazi ukujula ngoba iningi leni abantu abasakwazi ukujula. Empilweni baye bethi mhlase umuntu uzawugesa njengenyanga, abaye nje bavale bakhulu ukubona ukuthi Nkosi yami nangu umuntu edilikayo ekhuluma edilika engathi udilika esihlahleni sapelepele. Nkosi yami ngizawuxolela Nkosi yami bakithi, hayi ngoba sineyisa kodwa iqiniso libekiwe nje likanjalo. Bathi izembe libekiwe. Nomuntu athi ufika uthi uzohlola kodwa angasho ukuthi uzawuhlolelani. Kodwa-ke yes, ukuhlola-ke ngiyakubuka kunankinga. Kufanele uhlole nje uphithizele.
Kunomuntu futhi ongafuni ukusho ukuthi uma ngabe ezohlola athi hayi mina ngizoshaya umhlahlo. Ukuhlola nokushaya umhlahlo izinto ey'mbili ey'hlukene lezo. Aluqonde ulimi ngani zakwethu ngoba nemali yokuhlola ehlukile kunemali yokushaya umhlahlo. Kakhulu nje ngani zakwethu kufanele mani ukwazi lokho. Angazi noma ngiyevakala noma khona le nkosi yami le basuke uzothatha kude. Sawudibana kakhulu ngani zakwethu nathi ngokuhamba kwesikhathi. Mkhulu wasemakhosi lonto abehlupha ngofakazi noyigeme mfungela. Kunzile bayikakile nkosi yami. Bakithi. Sindisi. No, kuningi ebengakubala kulesi hloko kodwa sobona mase sivula live nathi inkosi isivumelile. 0728871995 iwona le number umkhulu wasemakhosini atholakala kuyona. Please do make sure you subscribe, you share and like the video. Nje kakhulu ingane zakwethu kwababona ukuthi bayalidinga usizo nokufunda. Makhosi, amen.